Phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngale thuba kamzuzu ngaleli hora. Simbonge ubabazekayo, simbonge ongikhona, sibonge owayekhona, ohlezi ekhona, umile ingonaphakade. Simbonge uNkulunkulu ongamandla, oyinsindiso, ugqozi ukuphila, oyisithandwa sezulu, oluthango, oyinqaba, oyikho konke konke izikhathi zonke. Uyindlala, ukudla endlaleni, uyiqinise emangeni, uwukukhanya ebumnyameni, ukuthula exokozeleni, ukuphila ekufeni, ukona konke okuhle ngaso sonke isikhathi. Uhlezi eyi-solution uNkulunkulu, awudalela amazwe nomhlaba. Kukona konke bantu bakaNkulunkulu, masazi ukuthi iNkosi iyasithanda, isazisa konke, isitshela konke, izama ukusiza thina, izama ukuxwayisa thina, izama ukususa thina isidedese ebini, khona singeke salahla noma saba nenkinga ekugcineni kosuku. Ngoba ithina esisenkingeni lapha emhlabeni, ithina esibhekene nesitha, ithina esibhekene nobumnyama, ithina esibhekene nemimoya, ithina esibhekene nakho konke ngaso sonke isikhathi ekudinga ukuthi kube yithi futhi esiphendukayo. Sibuyele eNkosini ukuze ezokwazi ukuthi asihlenge, ezokwazi ukuthi asisindise, ezokwazi ukuthi abe nathi kukona konke ngaso sonke isikhathi. So kuningi uNkulunkulu ahlezi esifundisa kona, esibonisa kona. Mina ngifisa sikuqonde ukuthi masiqaphele esikudlayo, masiqaphele esikudlayo. Cause uNkulunkulu nje akakusho ekutshela enhliziyweni yami namhlanje ukuthi uma udla umsangano uzokwenza umsangano. Ube uyibheka into oyidlayo, ungadli nanoma yini. Uthi hhayi ngizodla umshuqo sengizohlanganisa nje into ewukuthi nento ewukuthi, yini yona leyo? Uma udla umsangano uzokwenza umsangano, nezenzo zakho zizoba umsangano, nezenzo zakho zizoba umbhedo. Uzothi nayi ngizohlanganisa ama-chips nesinkwa noma ngizohlanganisa ama-chips ne-rice, ngizohlanganisa ukuthi ngokudla kwakho umsangano uzobhihevisa okomsangano. Ngokudla kwakho into ebhedayo, yonke into yakho oyenzayo izobheda. Into oyikhulumayo uzobheda. Uzothi ufuna ukukhuluma into ewukuthi uvele udideke, yonke into yakho izongabi right because into oyifakayo kuwena engekho right vele. Thatha nanoma yini, and angive ngamthanda umuntu othi hayi nanoma yini, angiyithandi leyo nto leyo. Cause empilweni it's all, there's always a choice to something. There's always a choice. Cause kuno left no right, alikho phakathi nendawo. Kuno up no down, alikho phakathi nendawo. Isitabane as-exist, kuno boy no girl, ilesbian ay-exist. So unoma yini awusebenzi bantu bakaNkulunkulu. Awusebenza, awukazi wasebenza, awukazi waba khona futhi awusoze waba khona. Ngikuphatheleni noma yini, ayikho into enjalo. Cause esitolo kunama department amaningi ahlukahlukene. Ama-fruits amaningi ahlukahlukene. Kuma-daily maningi ahlukahlukene. Ufuna idana noma i-yogurt noma iyogisiphi, uzothi noma yini ngizokuphathela iyogisiphi, ubuse uthi hawu bungiphathele ingane ibliss. Ngikubuzile ukuthi ngikuphatheleni, wathi noma yini. Inoma yini lecatshangwa yimina, futhi noma yini ngangaba yilutho. So ayikho into ekuthini noma yini bantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu bekutshela nje kakhulu kimi ukuthi ngokudla kwakho umsangano, azi ukuthi uzobhihevisa okomsangano, uzokwenza umsangano. Uthi mhlawumbe uwasha izitsha lapha keleke kulahleka amabhodi phansi kwenzeke it's because it's that spirit osondlile wasinakekela ngenkathi sithi shuqa njengamanje into engakufanele, into ongayidingi, sithi hayi vele ushuqa kunokuthi ulinde sikutshela kahle ukuthi akudla kuzokuvutha in 30 minutes. Hayi uthi hayi ngizoshuqa koyizolo, hayi phela sengilambile. Ileso spirit leso bekade sikholwa ukuthi uwenze lento engafanele ngabe uyayenza, isona esikwenza ukuthi uwenze umsangano. Isona esikwenza ukuthi mase kumele ukuthi ubhale lapha esikoleni, ubhale into engekho, ubhale into ebhedayo. Bese uthisha wesidomu kube ngazuthi uqamba bako, kube ngazuthi udlala nawe, kanti wena ongafunanga ukuthi uhlakaniphe ngokuthi ulinde. Ngoba uqala ukuhlakanipha uma esaba uJehova, uqonda ukudedebini. Uma ungenayo uNkulunkulu bantu bakaNkulunkulu awuhlakaniphile. Because isiwula sithi enhlizweni yaso ubani? uNkulunkulu akekho. Isiwula leso, isilima leso. Akudingeki ukuthi uzukukhiphe ngendebe zakho ukuthi uNkulunkulu akekho. Akudingeki ngezenzo zakho ngongaphenduki. Ngokuthi makushunyayela wena ungakunameli lokho. Ngokuthi makuye enkonzweni uthi hayi mina ngiyilapho. Ngokuthi unamele zonke izinto zobubi zalelizwe, unganendaba nokaNkulunkulu, ungenandaba nokukhanya, ungenandaba ngokwezulu, ungenandaba nawe uqobo, because okaNkulunkulu kuhlangene nawe, konkahlangene nomphefumulo wakho, okuqobo lwakhe ingaphakathi lakho. Ngokuthi awunendaba nako konke lokho bantu bakaNkulunkulu, uyamthuka uNkulunkulu live. Because if ungenaye, ungekho ebukhoneni bakhe, ungekho eduzane naye, umelene naye. Awukho eduzane nami, shuthi umelene nami. Uyosho nje isimanga omunye udadewethu. Ngathuka ngathi, ngampela Nkosi, wathi yazi uyakwazi ukuzala isitha sakho. Uthi umzali, uzale ngampela isitha sakho njengomama Rebecca. Wakhulela izizwe ezimbili, kwakuyiso noJakob. And isitha kwakuyiso because wayengane emhloshane. Bonke labo Edom laba.
So bantu baNkulunkulu, uyakwazi ukuthi uzalise isitha sakho, ukuthi usizele ingane imelane nawe. Uthi usabathe siye enkonzweni ithi ingane angiyilapho, ithi ngangingekho ebusheni bakho, ikutshele zonke iy'ndaba zakho, uyizalile iphume kuwena, so uzale ngampela isitha sakho. Ithi mayisikhulile ingane ithi hayi phela la ekhaya mana kade ngihambile ngathi ngiyohlola kuthiwa la ekhaya kumele axake kumama ukuthi angiyikhulisa kanje le ngane kanje, ngiyikhulise ngoNkulunkulu, isizongitshela indaba amadlozi njengamanje, izongitshela ukuthi mina ngihlabe kwami, izongitshela ukuthi angiqale phansi ngishise impepho kwami. Bantu baNkulunkulu, abantu bayosha esihogweni bengazi ukuthi kokwenzakalani, kodwa bazi ukuthi benza ngazo ukuthi abazi, because siphila isikhathi lapho khona amaqiniso esisabalele, iyasho njalo nje quotation, wonke amaqiniso esisabalele, wonke amaqiniso ayaziwa, kepha siphila nabantu abangafuni ukwabuka bawasebenzise. They refuse to accept lonke iqiniso ukuthi selikhona njengamanje, ba emehlweni akho, but you refuse ukulamukela. You refuse ukwamukela ukuthi kahle kahle isitha sakho uyena uma wakho ngoba akafuni ukuthi enkonzweni. You refuse ukwamukela ukuthi isitha sakho ilelo soka lakho lelo libe luthi liyakuthanda kanti cha lifuna igugu lakho nje kuphela liqede ngawo likushiya ukhulele usayi-teenage. You refuse ukwamukela because ubona ngathi usakujabulisa phela unemoto kuba Nkosi yami yakuthatha yakubeka nihambe nijolele emotweni ephinda kukhiphe ebusuku akudrivise nenze zonke lezi zinto. You refuse uaccept ukuthi kahle kahle iqiniso lithi akanendaba nawe akakuthandi. Bantu baNkulunkulu, konke akusho lutho ukuthi ukuthengela ama-Friday ayisho kulutho yonke leyo nto leyo. Ukuthi ukhiphe imali yakho yokugcina u-R100 wakho wokugcina ayisho lutho yonke le nto le, because vele akayithathi kokwakhe uyinikeze uNkulunkulu wakho oyisitha ofuna ukuthi njalo kulibele kulutho kwawena because kuyaziwa ukuthi unaliphi igugu, kuyaziwa ukuthi upressure kangakanani uma nje wanikela ngawo uqobo lakho, because ngokulala ngomuntu unikala ngesoul yakho, sekuphelile ngawe, wathola umntwana sekuphelile ngawe. Not ukuthi kuphelile 100%, but akusezoba lula ngendlela bekade kuzoba lula ngayo usapressure usayintombi ukuthi uzingcwelise. But sekuzodingeka manje ukuthi ulwe kakhulu 10 times, ulwele ubungcwele bakho, ulwele ukuhlakanipha, ulwele ukuqonda, because njengamanje isoul yakho isitraphekile somewhere. Ngixolele bantu baNkulunkulu ke Sunlight, ngixolele kakhulu because njengamanje isoul yakho isitraphekile somewhere. Sekudingeka ukuthi ulwe kakhulu ngendlela eyisimanga. Kukona konke bantu baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Okubalulekile kumele sikwazi ukuthi ngokudla kwakho uhambo lwakho. Yazi ngale nto oyidlayo uyasuka la ube kule position, usuke la kule position. Why? Because you are feeding a certain spirit. And the spirit nespirit sine location thizeni. Ngidla le nto le ngizobhilonga lapha. Ngidle lokho ngizobhilonga lapha. Mohleli nabaphuzayo udla utshwala uzobhilonga nabaphuzayo bahlala lapha, na indawo yabo lapha. Uhlala nababhemayo uzobhilonga lapha, na indawo ababhemayo bahlala lapha. Uhlala nabadla inyama babhilonga lapha, na indawo yabo lapha. So ngokudla kwakho you are placing yourself kwi position thizeni, you are placing yourself kwindawo engamele ngabe ukuyona, you are placing yourself uzingenisa kumnyango engamele ngabe ungena kuona. So bantu baNkulunkulu, udlani wena? Kwenzani? Ngokudla kwakho umsangano uzobehave sokumsangano, uzokhuluma izinto engenzi sense. Athi umuntu mase ebhemile akhuluma izinto bahleke kube ngazuthi kumnandi. Kuyohleka ukuthi uma ephuzile ave kumnandi ukuhlela nomkhulu bani ngoba akave hlekisa, akave namahlaya. Namahlaya abantu baNkulunkulu, there's something ejulile oyomangala uma wafunda waqonda wazi kahle. So ngokudla kwakho you are placing yourself to a position thizeni ongeke uzuthande ukufela kuyo ngelinye ilanga. Ngoba abantu baNkulunkulu into ebalekile lapha emhlabeni ulasini ukuthi ufelephi, ufe enzani, ufe ebukani, ufe lalelani, ufe enzani, because lokho kwenzayo uyoqhubeka nakho nangale kwethuna. Impilo yakho iwuhambo, impilo yakho ijeni, iya ku destiny yakho. Iyaphi leyo destiny yakho leyo? Dilika kuleyo nqolo oyigibelile ngoba iyophahla lapha yana. Yagijima kakhulu, it's too speed. Iyophahla kabuhlungu bantu baNkulunkulu. So ngokudla kwakho umsangano uzobehave sokumsangano. Ngokudla kwakho into ebhedayo uzobehave sokumbhedo. Yonke into yenzayo uzobe umbhedo. Masiqaphele sikwenzayo, masiqaphele sekudlayo, masiqaphele kukona konke siphila kanye nakho lapha emhlabeni ngoba umoya iphumile isabalele esuke esihogweni ikhona igcwele emhlabeni, uhogo buyaphila ezweni. Ukubona ukuthi even ingoma eseyidlala njengamanje sekuphuzwa Monday to Friday ngisho sekuseni semini ntambama sebusuku abantu abasenandaba. Wazi ukuthi omunye
Sekumele sibatshele manje abelungu bethu ukuthi hayi, ukuze sikusebenzele kahle kumele usithengele utshwala. Yabo uma sithengele utshwala, awuvese uzosebenza. Kasho ukuthi ini? Sekumele kuqalwe ngotshwala manje before kusetshenziswe amanyala asegcwele emhlabeni. Imoya amandiki amandawo kuthwasa kwasani njengamanje uthi uyabona umuntu, hawu nalo siyathatha, hawu. Imoya iphumile isabalele bantu baNkulunkulu, masiqaphele esikwenzayo, masiqaphele esikudlayo, masiqaphele ukuphila kwethu, masiqaphele sihamba, silala, sivuka, siphuma, singena, masiphilele iNkosi. Sezinkulu ezimnandi iy'ndaba zombuso wezulu. Ithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Ehlengwe umsindisi nibhabhadise ngoba ukuphela izinto zonke sekufikile. Kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Masidle izwi kaNkulunkulu ngoba lona silona umsangano, and masidla lona sizobhiheva ngendlela ekuwukwenza intando kaNkulunkulu. Sizohamba ngokulunga, sizohamba ngobungcwele, sizohamba ngeqiniso, sizohamba ngokukhanya, sizohamba ngendlela uNkulunkulu afuna ukuthi sihambe ngayo. Senze konke okulotshiwe encwadini yokuphila, ukuze uKristu mebuya ezolanda ibandla lakhe asifice silungile silindele, masihlale nebukhoneni bakhe. So izinkulu ezimnandi iy'ndaba zombuso wezulu zithi abantu phendukani, umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe nisindise nibhabhadise ngoba phela izinto zonke sekufikile, kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Sibe nalo nibusise nisibhekele niqinise ngothando nangobele. Zinenkundla zokuxhumana zikhona, TikTok Lihle Ithemba, Facebook Lihle Ithemba Mzobe, Instagram Lihle Ithemba with I am Mzobe, YouTube Lihle Ithemba Mzobe. Kanti-ke uyazizonda uNkulunkulu izono, singakhohlwa. Uyabuthanda ubungcwele, uyakuthanda nawe. Masiphenduke simfune sitholakale simbize seduzane, senze njalo intando yakhe. Asingadli okubi okuzosenza sibhive kabi, okuzosenza impilo zethu zimosheke nokuthi ilungiseke. Kodwa sidleni okuhle okuzosenza senze kahle, iy'mpilo zethu zilungiseke, siphilele iNkosi manje uze phade. Amen.